everyone, welcome back to Sun Live Show, and thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with the Mzansi Rated TV show, and namhlanje sikhuluma ngothando nesithembu. Well guys, sikhuluma ke ngobaba ke uMusa Mseleku la ukuthi ke indlela ke akhala ngakhona ngomzumbe iyamangalisa ngempela, ukuthi ke indlela akhala ngayo ngazi ukuthi akusiyena othengile amakhosikazi akhe ke imizi wathi ke ayiphume ihambe ke iyohlala ke edolobheni. Khaya ngokuthi umzumbe ke uyawa, abantu bayabuza ukuthi kanti yena uhlalaphi babomseleku, yena kanti uhlalaphi ngoba phela mangabe umzumbe uwa yena kanti uhlala kuphi, waya ngaqasha umuntu mhlawumbe ozohlala phayana alokhu nje kubo yena ke oklinayo enze sure ukuthi ke ikhaya ke li right lifudumele. Uhlala kuphi kanti yena ke ubaba uMseleku? And enye into guys engiyinotisile ukuthi ufuna ukwenza sengazi ukuthi ukuwa komzumbe kulele kumakhumalo, ngomakhumalo kwathini kanjani njani. Kodwa futhi on the other side ngifika sengazi ukuthi ke umacele ngempela lo mbuzo ubuzo ushiba sekudala ukuthi umacele uma wakhona cha webuza umbuzo kufanele ubuze ngempela, ngoba ekhulumeni kwakhe uyamkhipha nje abe excluded ukuthi umuzi uwile ngoba ahambile athi umacele cha kumele uhlale phansi naphela ukhulume nabo ukuthi ke umuzi uyawa. Like umacele ngathi she's not part and parcel yalesa sithembu sika Musa Mseleku. Ngempela ushiba sebebuza umbuzo ukubuza ukuthi ke umacele kanti uma wakhona, uma wakho umchitha njengoma wakhe ngempela ke manje ke beside ukuthi nje umakhwela umhlanganise naye kakhulu, utreata ke umakhwela utreata umacele as mother in law, kodwa na uMseleku umthatha njengoma wakhe manje ke umacele akamfaki nje lesithembu, akamfaka einkingeni zokuthi umuzi uyawa ngwasekhambela amanye ke amakhosikazi. So yeah guys, enye ke into engasivele ke ile mangazayo ke enza abantu bayibuza ukuthi uthando nesithembu scriptured in guys, because kuona wonke amasizini seswabukile akukho la kwavela khona ukuthi umakhumalo wake wakhulelwa, umakhumalo wafika ekhulelwe. Kuvela nje ukuthi umakhumalo wayengane, umakhumalo wayeno 16-15 ehlangana noMseleku, umakhumalo weshaya isigubhu esontweni. Ivela phi ke manje le ukuthi uShongo usefuna ukukhuluma indaba yamakhumalo ukuthi umakhumalo unengane, umakhumalo wekhulelwe kwathini. Hayi guys, hayi siyabuka phela ngoba nakho Nkosami asawakhokhela ama-DStv, kodwa nje hayi ikhona into engahlangani kahle kulesa story sakaMseleku, ikhona into engahlangani kahle. Anyway guys, that brings us to the end of this video. Leave your comment below and share your opinion. Bye.